Ngiyanibingelela kuphi nakuphi ingane zakwethu lapho ngiyakhona nombuso njengamanje. Ngiyacela ukuthi uma usuku lakho lokuqala la wenze sure ukuthi uyasubscribe, uyalike ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Yeah. Alright. Ngane zakwethu baningi abantu sebengithintile ku-comment section, baningi abantu bebuza ukuthi hayibo ndoda wathula kwenzakalani njengoba kunesiphithiphithi esingaka kumaskandi indaba zithini. Ilula ke lento. Uyabona nje ngizoqala ngodaba lika Bobo. Udaba lika Bobo bafethu nombani leya ngamehlela. Isikakhulukazi mangabe sekube nekhawo zilandelana uthi uyocollect into yakho ufika umuntu ungamfici utshela ukuthi umuntu akekho. Uyabo? Wena ngaleso sikhathi expect ukuthi kufanele uthole into yakho noma kufanele kube ukuthi into yakho bakulungisela ngendlela ekuyiyona. Ayikho into ayicika njengokuyibona wenzeka isilimo. Noma ngathi bedaka kanjani kube kufanele kodwa egcine efika kulesa sigaba. Angisho ukuthi bekufanele afike kulesi sigaba sokuthi kufanele ashaye umphakathi, kodwa bekufanele afike kulesi sigaba sokuthi ethathe isinqumo ngento yakhe. Baningi abantu sebevela nembono bathi somunye hawu ubengabakhipha abantu besala endlini. Ube kuthiwe urentisa ngestand hayi ngendlu. Urentisa ngestand. Umuntu mangabe rentisa ngestand umuntu uyakhe endaweni yakho ebese rentela indawo hayi indlu. Wena ufika wena mangabe uzorenta estandeni sami ufika wena nendlu yakho noma nomkhukhu wakho ugxumeke ebese urentela istand. Abantu abaningi bayazi lonto. Nama-flat khona ama-flat akanjalo. Uthola i-flat ulithengile lonke kodwa urenta indawo. Uyabo? So ngane zakwethu kulolo daba nje angiblame kakhulu Bobo, angitholi futhi iphuzu engamblema ngalo ngoba asazi akakayikhulumeli. Khona kothena ake silinde iside lakhe sizwele ukuthi ngempela lento yenzakale kanjani. Abalandele kuyibona kubuke ngazuthi basizakele noma kubuke ngazuthi baye celebrate lento yokulimala kaBobo, abalandeli bakhuzana. Nabalandeli bakhuzana angeke ngize ngibablame kakhulu. Kodwa ngizobablame ngokulahlekelwa ubuntu. Isikakhulukazi yabona uMax bafethu. Ngicela nibuke le video le. uMax abekhuluma kuyona. Ngizwile kuthiwa wena Bobo mfanawepiki usuvukile lapho usuyakhona ukuzwa amakhulunywa nawe. Ngikhuluma nawe ngqokeke manje. Yabona manje ngikhuluma nawe ngqo. Le video ihamba iziyofika kuwe. Ingene kulamadlebe akhe agcwele igonogono. Ngithi mina lesenzo esenzeke kuwe sihle kakhulu ngangconto ufile. Kusho mina. Ngangconto ufile mgodoyi. Lo mphakathi lona okuphihlizile wenza iphutha lokuthi ukushiya uphila msunwenja. Yeah. Ngangcono nje kuthi ufile. Yabona yabona nje makuthi ufile ngabe kungcono kabi. Yeah. Yikona nje ukuthi asibona ababulali. Yikona ukuthi asibona ababulali. Kodwa kube umuntu bekuthiwa kagqoke nje ingubo yokuba umbulali, makuthiwa umuntu umbulali, wena mfanawepiki bekumele ngabe nje ufile. Uyinto yokufa sunwenja. Njengoba uyibona exactly le video ukuthi uMax ubekhombisa ukuthi udiniwe noma ubekhombisa ukuthi kungenzeka noma yini ngento eyenzeka eqhaweni lakhe. Okay. Ibanga elingakanani eselihanjwa uMax noma impilo engakanani le uMax aseyibona ingabalekile impilo yakhe sekubaleka impilo kaKhuzani noma engasafune lutho ethinta kabi uKhuzani. uMax wana akaculi. uMax umlandeli. 2 ungathola ukuthi ezinye zezinto uMax akamazi kwakumazi uKhuzani umgcina la emafonini. Njengoba abantu abaningi njengamanje bekhuza uMax. Kwayibona abalandeli baKhuzani bayafisa ngazi ukuthi mhlambe bengabuyela eceleni bethi cha Max kulokhu ke cha ubhedini. I'm sure bakhona abantu abafisa ukumkhuza njengoba abanye ku-comment section benokuvela besho ukuthi hayi cha Max la uyashaya isikhala engabuza lo mabani khona wathi kaze ngathi indoda yami ngasikhulume kanjena kaze ngathi nje uNkulunkulu yabo. Nami ke nginokuyibuza ukuthi ngempela uMax kulolu daba ngempela indaba ekhulume kanje ngoba phela bafethu kwesinye isikhathi nje noma ngathi into yabona ukuthi ibikuthinte kangakanani, kodwa ngoba isize yafika kulesi sikhathi sokuthi umuntu uphatheke kabi noma ulimele ngalendlela yokuthi ngaze kudlula umphefumulo, kufanele ukuthi ulinde noma ucele noma umthandazise nje kwabathandazayo ukuthi alulame asheshe abe right. Yabo. So
Ebese ngiza kulolu daba lukaMthandeni neGushi nokutrenda ngenza kwethu. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bashilo ku-comment section bathi hayi cha engathi siyafunzwa ke igcokama elisha. UMthandeni ngibone mina ubuhlakani obude kakhulu and yabona emavidiyweni akhe mangabenza ama-interviews uyakuveza ukuthi yena ucabangela inkathi ezayo acabangela inkathi yamanje. Lento lena ukuze ubone ukuthi ngempela ibalekile lento ocabangela inkathi ezayo. Buka uMafika ebese ulalela interview yakhe. Ngicabanga ukuthi ebenze ne-Perfect TV. Uhambe uyobuka i-interview kaMafika lapha ukuthi ukhulume wathini. Mangabe ebuzwa ngomculo wakhe noma ebuza ukuthi kungani yena angaphenduli noma accept uma kuthiwa uculela amantombazana. Washo wathini ucabangela inkathi ezayo noma ukwazi ukucabanga into ezokwazi ukuthi imsebenzele ngaleso sikhathi. Abantu wana bathi uMthandeni ushintsha umaskandi. Akuwona umaskandi lowana. Siqiniseke ukuthi wayiveza lento ukuthi ushunu ukuculwa abantu awufani nendlela futhi abacula ngayo soze yafana. So since ingafani noshunu oculwa abantu ungafani angeke umuntu azakuculele ngalendlela ofuna ngayo. Ingakho unabacula abahlukahlukene ngoba kufanele uyikhethele wena okunelisayo noma ukuculela ngalendlela wena oyifunayo ngaleso sikhathi. Ingakho nje kunabaculi abangapheka 100. Ingoba kufanele ukhethe ukuthi okay nangu umculo ukuculela kamnandi hlala kuyena. Uyabo? Angisho kabi bafethu kodwa nje uma ngabe unomculo ukuculela kamnandi hlala kuye. Ubhekisise into eyenziwa uyena. Mangabe futhi engasakuculeli kahle angenwa ngamembership akwenziwa lutho ukuze ube umlandeli. Phuma kuyena uye kulokuculela kamnandi. Uyabo? Ngoba lo ubulala umaskandi. UMthandeni mina ngibone sewenze kakhulu. Kangaka ukuthi uMawhoo kwenye ama podcast ngicabanga ukuthi semgedeni podcast la aveze khona ukuthi uze wanyusela ipercentage ebevunyelwene ngayo. Engomeni iGushi wanyuselwa ngo-15% ngoba uyipromoter kahle. That is a marketing skill yaMawhoo noMthandeni ekwazi ukuthi imsebenzele uMthandeni nase ingomeni zanyakenye ebefeatureshe khona uSminoff ebefeatureshe khona uLwa. Leza ngoma bebanikeza igunya noma bekuyi marketing skill yakho ukuthi wherever la kuyodlala khona uSminoff akafika idlala ingoma. Wherever la kuyodlala khona uLwa akafika idlala ingoma. Leyo ngoma iba viral ngaleyo ndlela. Uyabo? Into edala ukuthi abantu bebone ngazi ukuthi kunomehluko phakathi kaKhuzani mangabe featureshe uSphe noLuve noMthandeni mangabe featureshe oLwa noMawhoo. Ingoba uMthandeni usuke featureshe abaculi vele abasendimeni. uLuve ubekade ezikhandelwe uqhosha, wayekhandelwe uqhosha, wagcina engena ke endimeni, wagcina ecula. Akakwazi kodwa uthi uLuve ehambe yodlala ingoma yakaKhuzani noma icule noKhuzani emcimbini. uSphe akakwazi ukuthi ehambe yodlala ingoma ecule noKhuzani emcimbini. Uyabo? Umehluko ngicabanga ukuthi lapho nezinto ezidida abantu. Ebese kuba nalento ethi ke abantu noma kuthiwa abaculi abaningi badla amandla. Noma bethi uMthandeni ngephambanisa lento. Bathi uMthandeni udla amandla abaculi. Okay, njengamanje uLwa ubese ematheni ngithi emabhinceni. Ubese ematheni nangonyaka odlula kuze kuzofika mhlambe kuphelela emaralini. Njengamanje ngibekeni phela ematheni. Njengamanje mangaka amagigi la afika adlale khona ku trend ku TikTok kuvale TikTok noma kulengisela ingoma zakhe ngaphandle kwabantu abebeloyal nje kuLwa ebebelandela uLwa mangaka amagigi la khona afike ehambe uthola ukuthi usesemlonyeni. Because phela mangabe umculi uma phambi kwabantu kufanele vele uaccept noma ususebenzela vele ukuthi ube semehlweni abantu. So yini wena lezokwenza ukuthi ucwile kuthiwa hayi abantu bayakuthanda kodwa bakhuluma ngawe. Yes, vele mangabe abantu bekuthanda khona bazokhuluma mathanda noma khona bazofika bekhuluma indlela abathanda ngayo. Engicabanga ukuthi mhlambe noMthandeni itask le sekufuneka athi mangabe featureshe abaculi bakominye imikhakha abuye abatshele ukuthi la abantu abancengane kumedia nje kakhulu abantu abancengane bakhuluma umathanda wabo. Kangaka ukuthi uMawhoo uthena mangabe ebuzwa ngoWelilze. uWelilze kade chapha nje inhlambe chapha uMawhoo. uMawhoo waphendula futhi ngendlela yokuthi okay we understand ukuthi njengamanje njengoba besendimeni emaskandi noma njengoba engene ngehlombe kumaskandi vele uzosithola isibhaxo sakhona. Uyabo? Uzosithola vele isibhaxo sakhona. So mina ngathini ngiyabuncoma ubuhlalo baMthandeni bokuthi ekwazi ukuthi sisebenzisane nabanye abaculi. Uyabo? uMthandeni ukhombisa ukuba iciwo ngendlela yokuthi uyachaza ukuthi beat noma ama instrument wawahlanganisa before featureshe uMawhoo.
deciding ukuthi okay uMawhoo uzogcina ngene kule ngoma wangena okuchaza ukuthi leyo ngoma yasungulwa after i-instrument ukushilo lokho bafethu ngeke sikufihle uyabo so iyamsebenzela le yanto njengoba nawe mangathiwa mhlambe uthi udayisa amagwinya ngakini bengawathengi uwaye kudayisa ama snacks bewathenga uzoqhubeka yini udayisa amagwinya ubone ukuthi awathenga ngeke exactly lento enziwa umthandeni uthatha lokho kumsebenzelayo akusebenzise ngendlela naye afuna ngayo akakhathaleli ukuthi wena uzizwa kanjani ukhathalela ukuthi yena leyo nto uzomsebenzela kangakanani uyabo addressing indaba kaZuma no-achieve abantu abaningi ngiyabona ngazi ukuthi badidekile bathi umthandeni uyabheda bekumele anikeze uZuma imali noma bekumele anikeze uZuma lo 60% ofuna uZuma okay bafethu amaphesenti ahamba agcine 100% iliphi leli sekufanele lileqe umnikazi wengoma ake sithi umthandeni bekufuneka split kufanele split asale ake sithi nje kufanele asale no 50% ebese ebasplithela akusithi safuneka splithele lwa safuneka splithele uZuma safuneka splithele uJJ safuneka asplithele whoever omunye mhlawumbe wenkostina noma wani okay ake sithi unikeze uZuma ke lo 60% laba abanye uzoba splithelana yena asale nani as i-creator yaleyo ngoma ngifuna ukuzwa ngani phela bafethu asale nani okay mhlawumbe omunye uzothi hayi bengingafanele ahlekise ngaleyo nto noma uZuma wara right umthandeni bafethu indlela addressa ngayo nendlela ukhuzana sikwezo addressa ngayo ayifani kangangokuthi njengoba nisweni baqhathanisa abantu abangafani vele ingakho nizohleli nithola izinto ezihlukile uyabo going forward uaddress indaba yomakotekathibela ukuthi ngampela kungane etalajwa khona umuntu othena uthibela akaphuma indabeni zamaskandi noma akaphuma indabeni zamaqhawe utalapha amaqhawe njengamanje kufanele ayimele noma enze lokho akuqashelwe ebese yaphuma indabeni zabaculi noma ungakho uzoyeka wazolinganisa ngokuthi kungani kanti ungizwa wayitalajwa ingoba wayingene kakhulu endabeni zamaskani kwaze kwatalajwa nomndeni wakhe kungani kanti kwakuchwenza umuzwa kaMthandeni kuthiwa uyisichiko ingoba uMthandeni vele bese endimeni yamaskani engene ngomzimba ingakho bekumele athole nesibhaxo sakhona asisho ukuthi kuyiculture noma ngisho ukuthi siyaqhugumezela lokho kodwa vele bekuyinto ekhona so mawuthi usaphikisana nalokho angazi ukuthi uphila kumuphi umhlaba noma unayiphi understanding yes ukhona umuntu ongayi-understand ngalendlela wena oyizwa ngayo ukuthi akufanele vele mhlawumbe uma utalapha mina ungabe usangena mhlawumbe kwi-background yami ungabe usangena ekuthenini ubona umkhukhu noma ubona icontainer ngemuva utalapha mina ngoba ungibona kodwa ngoba uyitholi i-weakness yami la njengoba sikhuluma nje uzotalapha vele ngento oyibonayo of which ngizofila offended ngayo ngaleso sikhathi ngoba ungitalapha ngayo uyabo so ngicabanga ukuthi lowo mbono uzwakele noma into leyo kufuneka ngabe mhlambe asidiscuss uyabo ngoba vele kuyinto eyenzeke phambi kwabantu mhlambe ngcono kubeke ezinye izinto zisuke ifihlwe bese zihamba zovundulula uyabo going forward addressing indaba yeGcwalisa Spring Picnic bafethu indaba ye-Spring Picnic mina ngokwami ngibona iqashe kahle kakhulu kulabaculi nje bamamiliyoni ngibona iqashe kahle kakhulu and ngibona iskill sakhuzane sibavala abantu umlomo ngokuthini asibanikezi le yanto yokuthi ubani akaqashiwe ngani uyabanikeza ithuba ngokwezigaba zabo ebese ethi futhi abantu abaphinde bevote kangako ukuthi umuntu uculi mangabe ngavotelwanga uunderstanda kahle ukuthi ngane engaqashiwe kweGcwalisa Spring Picnic uyabo siyathemba ke mfowethu ukuthi umcimbi wakho uyoba muhle futhi siyafisa ukuthi ube impumelelo ngendlela nawe ofisa ngayo uyabo kodwa ke angeke size sibavimba abenzi bobubi mawukuthi mhlambe khona into abayiplanayo kodwa nje ngifisela okuhle mfoko kakhuzani mfoko Mpungose ngifisela konke okufisayo nawe enhlizweni yakho kube impumelelo nginethemba lokuthi mhlambe le video hamba uyibona ngoba ama video ethu niyawabona mangabe sinixeka kodwa mangabe sincoma futhi aniwaboni uyabo ya bafethu ngicabanga ukuthi indaba ebekuyizona ebeyisesematheni noma bekufanele si-address okwamanje izona lezo noma nami ngiveze umbono wami bekumbono wami ke lo angizwe nje uvula khona phana kwi-comment section ukuthi khona yini ongiphikisa khona noma khona ongivumela khona mhlambe nami ngingathatha
okuthile kuwena ngikusebenzise, noma mhlambe ngingafunda okuthile kuwena ngikusebenzise, noma mhlambe ngingaka-addressa kokuthile onga-understand inhlobo mayelana nalento ekade ngikhuluma ngayo. Njengoba siboneleke isihloko sithi akwandi ukuthula emculweni, ukuthula makwandi emculweni. Ngiyabonga ithuba bafethu, enza sure ukuthi ususubscribe-ile, wa-like bese uyakhomenta. Njalo uma ngifaka ama-video uwena oqala uzothola notification. Ungakhohlwa ukujoyina i-membership noma ungajoyineshipile noma ungajoyina le ewi-Golden Cycle noma Platinum Cycle. Ngithanda kakhulu bafethu, asihlangane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga ithuba. Danko.